insizwe elandelwa izintombi beyifuna ngapha nangapha ya Shosholoza lona isitimela sosithela ngale kweyintaba bathi bevuka bevela bathi hayi simbonile usithele ngala uphi usithele ngala basho bexabana bona mina ke loyo uShosholoza umpane usithela ngale intabeni zabuza insizwa ukuthi uphi ubani lo esimbone sithela ngale kwasukuma intombi zaphakama zathi uShosholoza lo yanibazi ingane bathi uphi wabashiya bexabana kodwa yena ebeyosithela ngani wavumbuka esevumbuka emva kwabo mina ke loyo into engashiswa ilanga engashaya nayimvula into ehamba nje ya ayakuzile ngane lapho hayi niyovuka nini hawu vukani ke lana ukulala manje uthini ngesibhedlela mawuthi isibhedlela akufuneki ukuthi uye khona hayi uyokwenzani esibhedlela ngoba kwenda usathane lapho uNkulunkulu akahlalanga khona into yayingekho le buza emandulo kobaba mkhulu ukuthi babenza njani bona mhlabe nenkinga abakaze baninyathela isibhedlela into efika manje into yamangisi le ngoba amangisi abona ukuthi ahlulwe yithi thina abantu abamnyama asayabona ukuthi no ngono manje asalazobulalizwe ngamaplan ngamaqhinga fanele wenze njani ukuthi mawulimele thandaza uNkulunkulu khona nedlozi khona mangishawe inyoka amahlwili akhona lapha ina uyihambiye lapha enyangeni lapha izofike lapha ikhothisa izinsizi zangempela lapha idonse yonke lo poison ongaphakathi le uphile ube right ya ngeke uzugule lapho ngeke uzubulawe inyoka vele uzofa ubulawe inyoka ngoba uyisiphukuphuku somfana uzogijima esibhedlela lapha bafika esibhedlela lapha bathi ho khulunywe inyoka lento le bathathe bajikijela upoison wani womjovo lapha ufele khona lapha ngoba umjovo ukwazi ukunqanda upoison ngeke ngezivalileke nebluetooth okay nedlozi lakini ngeke alifuni esibhedlela wena uyokwenzani khona labantu abadala bahamba bengayanga esibhedlela wena usuyabaphoqa ugijima esibhedlela uyokwenzani bangijova hayi amakhehla kudala abevele nje kahle asukela mawezwa ukuthi ingane yabo iyagula alale yezwayo bese liyafika ikhehla lidala umsunguli wesibongo yezwayo lithi mntanami awukwazi ukuthi lengane ingagula vuka nje ekseni uye lapha ufika umbe lokho kanjalo bese uyabuya la uyaxoba umbuzise uzosinda nomntwana sobe sikhona yezwayo sikhuluma ngamakhehla amadala hayi lesimanje senu asinde umntwana hayi lesimanje senu asinde umntwana asinde umntwana yabona ingani ufukamelwe idlozi wafukamelwa uNkulunkulu akafukamelwanga idimoni lelo mthathe wayombeka kulona wena ubumbekelane kulona yabona ingakho umhlaba unje ingakho umhlaba unje yashisi la kungani ilanga lishise lifanele ukuthi lishise ilanga alishise lize lishisisize lifanele ngoba lifanele ngoba uyabona nje naba buka nje bayimpintshile bagqoka izipepe bashisa inwele bayipenda ucabanga ukuthi ilanga lizohlala lashisa lifanele lishisa vele bona sisele thina ingane zika Jehova sisele ungayipaka ngoba basayihlonipha imizi yobaba mkhulu bangena ngamabhlukwe lemzini yobaba mkhulu uzomtshelani wena vele nawe kwawena ulele wena mfana ngoba uyona indoda wena ukuba indoda bozomtshela ukuthi lalela la siyakhona ke ayifuneki into ethile uhloniphani umuzi wobaba mkhulu uyezwa manje uzomtshelani ngoba kwasa wena awuyona insizwa awuyona indoda ungumfana nje into ongazi into esanukubisi uyabona manje uyabona ke zonke lezi zinto ngeke zikulungele afika guqa athi baba naku ukudla sengulethela aguqe lesikhathi uguqa bajabula abasezulwini yezwa kujabula idlozi lakho kujabula uNkulunkulu bathi hayi uyahlonipha bandisa insuku zokuphila bandisa ukudla la ekhaya kuzophela ukudla ngoba kanizwe
ingenxa yokungalaleli. Awuvaleliseke nje kule video ke manje ayokugcina ke manje uvala ngaliphi. Wonke umuntu ozolalela le video le azi kahle ukuthi uyobubusisiwe uthole inhlanhla. Shintshani impilo insizwa nani mantombazane manifuna umshado shintshani. Shosholoza ke lo okhulumayo la. Uma umfuna uzomthola lapha enombolweni yakhe. Thini lapha? 0630 55 8089. Thola yena ke lapho mawuhluleke lapho ukhodo ke uphinde umthole. Uyahamba uyosithela kale kwentaba sala ninibanga la nibanga yena nimbuza ukuthi usitheleni. Uvele uzovele sevele emva kwenu ngoba niyafayiza vele. Anisensi sensani nizozwa ukuthi lensizwa isithele ngale nje izovela ngala. Uma ningasensi nizobona ngani. Seyanivalelisa ke bye bye. Siyabonga.